Asibali ungena asibheka ngilugu nje ngingayizwisisi nami yabo. So ndaba mina nje into engingayizwisisa ngizwisisi. Sure. Anginandaba ukuthi ubani zingaba yi7 ziphelele kuwe yabo. Ngiyangithola. It is a short. Team za short. Ngiyangithola. So wena ubani wena ngathi uzogcekeza la kwami. Grootman uringa nami yabo. Ethi angiringa nawo. Oreyini ufuna ukuthini yabo ngimtshela Grootman ungaringi nami kanje yabo iday 1 kwakhe yangithola Grootman ungaringi nami kanje yangithola angicafi Grootman ukhuluma nami kanjalo Grootman like yabona ngisathi Grootman yangithola ngisakuhlonipha mara wena ngathi angirespect yabo awukwazi ukufika la uzongitshela ukuthi ngathi ngizogcekeza ungithatha kanjani ukhulele zola awazi khona ithusayo sibale mina ngithusi ilafathi baba ilafathi ngitselile yabo ngimtshela ukuthi no awukwazi ukukhuluma nami kanjalo ngithola abe ne drive nami from day 1 yabo fedi kube into enganwebi yabo thi wena sani wena krag ne yabo ngithule ngiphume kule yabo because namajita lokho yangikhwatha yabo vela ngithi bafuna ukungena entweni amajita manje kumele siphenduke abobhara balo yangikhwatha like uzosmashela yabo yangithola uzosmashela yani sibalo